Nokunjana noMbeche usebenzile mfowethu futhi iMbeche siyabonga sibonga kuwe Mbeche phinde sibonga kuwe Mthandeni ukuthi sikwazi ukuthi nisikhulisele iqhawe leli eliyiblist neblist ihlaniphile futhi lenze ukuthi lento yokukhubazeka ingathathwa ngokudabuka ngoba phela iblist ikhuluma iqiniso ungangaleli ibhodlela leHennessy uphila nokukhubazeka noblist njengoba ukhubazekile nje kodwa umqondo wakhe awukhubazekile uhlaniphela kodlula nje emcineka kodwa ulisho ndobasi wakhe awu emvelo kwalokho wenza umsebenzi omuhle wazopha nombono ukuthi amapayipi la mayecula iblist amapayipi la shota aphambene amapayipi la hayi le voice le ayikho kahle yabona ayikho kahle kodwa ke siyakubonga konke lokho kuhamba kahle futhi okwesibili ufuna ukusho ukuthi kuma album aphumile Maganga lokho amagqiqi ngathi ukhaba lento lezi lokho ungathi yithini inyathelo zenkomo lokho ngathi how lenkomo ziyayifela lokho kuthisha wegeography sifunde singena future ayi mfethu i-album yakhe mnandi album yakho uyasho ukuthi uthisha nezingane zikujabulela nje ngoba incinga ukupasa ngoba vele ke isizakala ukuthi geography ngoba ucule umsebenzi omuhle you are not trying too hard bese ngibafisela okuhle abaculi abaningi abezayo ukuthi bacule kahle benze umsebenzi omuhle